eduze kwami uMorrison G 1 Banda njani? Ngikhona baba njani? Siyaphila baba, nihlangene la namhlanje kwenzakalani soyahamba ekhaya? Ya kwampoqa ukuthi ngihambe ngoba ngesimo sibhekane naso kwalesi sikhathi lesi. Yebo baba, kodwa ke ngisho ngihamba akusho ukuthi mhlambe ukuthi ngiyawujabulela, kodwa ngesimo ngendla isona ngiyampoqa ukuthi ngihambe. Into engikhalisayo nake ngicabanga ukuthi 33 years ngise South Africa la KwaZulu. Ngina ingane ezo2 kodwa umfana wami washona kusanto indodakazi, nginamzukulu. Kwathi yakuphi intombi oyizalisile, unkosikazi noma intombi yakho loyizalisile? Kwa umahlalisane wami ngaloso sikhathi ke kahlahle kwaMtolo kwesibongo la Mtolo. WakwaMtolo. Eastern Cape ya. Eastern Cape. Yebo baba. So kwathi 2009 ngathola ingozi ngashayiswa ukuzana truck inye company lapha eStenga yaWasabi. Ngahlala esibhedlela eStenga unyaka wonke. Kwathi mase ngiphuma ngaqhubeka nokusebenza wheelchair ngoba ngangilimele kakhulu, kwamanje ngikhubazekile. Sizinawo kusuka kule ngozi angaza ngisebenza ngase ngitohoze bengiphila ngokuntendeza izinto enjalo empilweni yami ngesimo sodokotela. Wathi lokhu zangasebenza umsebenzi onzima njengesindo esinjengo 20 kg izinto enjalo. So kwamanje isikhawu sami angikhalele kuhamba, ngiyakujabula ukuhamba ngwavesa izwe ngaza lokulona ke eMalawi. Inkinga yami ngokuthi ngikhubazekile, angisazi futhi ukuthi mase ngifika lapha ngizoyiphilisa ngani ngoba kulimala kwami angase ngithole ngisho mosheleni. Okwasibili futhi njengina 33 years ngila kule izwe, angisazi ukuthi mase ngifika lapha ngizothola isimo senjani. Kodwa ekhaya ke la uyakhona usakhumbula ukuthi ekhaya kwakumama bakhona mhlawumbe okade uxhumana nabo over the years? Kwakhona abafowethu ngangixhumana nabo ngaloso sikhathi ke, kodwa ke manje sadukelana ngesimo sakuthi saphazamisana inamba singakwazi ukuthi sitholane nje kahle. Komanje ngihamba mase ngifika lapha angazi ukuthi ngizoqalaphi, kodwa ngokuthi vesa imvelaphi yami ke wale eMalawi ngizokwazi nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngizame ngendlela ngizokwazi nje ukuthola ke ekhaya. Manje njengoba la eSouth Africa Banda, ubukade wenzani? Ubunawo amaphepha mhlawumbe enza ukuthi eSouth Africa uhlale ngokusemthethweni? Imaphi amaphepha onawo? Yilokho udala ukuthi namhlanje ngizoyinenkela ke la ukuthi kufanele ukuthi ngiphume ngesimo lesi ngibhekane naso kwamanje. Ngani ngokuthi yebo khona ipassport nganginayo ke, ngangena ngepassport. Inkinga yami kwaba nokuthi umuntu ungangihlalisana naye ke wayidabula ngesimo sithize ke ingxabano yethu. Kumva kwalokho ngathi ngizama ukuthi ngiphindele ekhaya ngikwazi ukulungisa amaphepha anele ukuthi ngibe la. Ngaba nenkinga ukuthi manje ngithola ingozi yakulimala. Manje ke njengoba kusuhamba mawuza sinjani isimo ngale eMalawi? Upresident okhona ngale eMalawi mawucabanga ubaphethe kahle abantu baseMalawi? Kwamanje anginalwazi walokho. Ngani ngokuthi njengisho ukuthi ngibengilana kusuka 1993 no government bashintsha kumanje, angazi ukuthi uphatha abantu baphatha kanjani abantu. Ngizobona mase ngifika lapha ukuthi isimo sihamba kanjani. Asikhulume ngamabhasi. Yabona ukuthi amabhasi asekhona futhi namhlanje kahle kahle bekade kubekwe usuku lwayizolo ukuthi the last day abantu kumele bahambe babuyele ekhaya eMalawi. Sesizwile ukuthi manje bathi ifinal njengoba ubona la kufanele niyoprocesswa emsini. Ngokuzwa kwakho mhlawumbe kuyoshonilanga amabhasi asekhona? Ngiyabonga kakhulu umsebenzi bawenze kusukela izolo, kakhulukazi ke izolo ekusuku basebenze kakhulu, abasebenze ngamandla ngoba ekuphuma amabhasi mnqwabo amabhasi aphuma ekusuku. Into ebengenzeke zonke lezi nsuku ngokuthi kwamanje mangabe ukuthi mhlambe kusukela ekseni kube kuphuma amabhasi njengezolo, kungabe namhlanje mhlambe sesele bambalwa. Inkinga ngibone sengathi emini ukusuka ekseni
kwaba ukubambezeka kwakuthi amabhasi engena kancane kancane mhlawumbe amabili bathathu ilokho ngibenganalo ithemba ukuthi ngakwazi ukuthi mhlawumbe siphume ke namhlanje kule ndawo ukodwa manje nje ubona nje laphana ngibona amabhasi ngenqwaba olayini ozoshaya lapha esangweni nakhona futhi ngiyabona abantu besifazane lapha babhizi ke bangena ebhasini nginethemba ukuthi namhlanje ke ayisiyahamba ke last question mangingahle kwenzeke mhlawumbe lamabhasi agcine engahambanga noma enganithathanga nonke la ngokuthi kusasa usuku lokugcina ukuthi nihambe la awunalo yini uvalo ukuthi makushaya kusasa nisala mhlawumbe ningaba nenkinga la kule camp nami ngisabela kulesi simo leso sengathi uHome Affairs namaphoyisa yonke imibutho ibambisene ke nalomsebenzi sengathi ngingasebenza ngokuyimisela ngoba akekho umuntu ube ungazi ke ukuthi usuku la ukugcina kube kusasa ngolosibili mhla ka-30 so sonke nje kusuka ekseni sibe sina uvalo lonke ukuthi nje amabhasi ayenza kancane kanje kuzokwenza ukuthi kusasa sibe khona la so sikwazi ukuthi singazi ukuthi kuzokwenzekalani kusasa mase kwenza ukuthi sibe khona kula kusasa ngoba ungenza ukuthi asiphephile so kwamanje kuyandithembisa ngoba amabhasi ngendlela angena ngayo ngiyacabanga ukuthi namhlanje uzoshonela ngasesingasekho phekela siyabonga ubonga mina